ubuphelele media. Ngiyacela Shombo ingcwele phambi kobuso bakho. Ngicela Nkosi incwadi yeNkosi ingcwele. Bengicela ukufundela uMshumayeli 3 uverse 1. Thixo wami oguqile usilindile wakamasinga malungikhethe unyazi lwezulu usilindile wakamasinga eintabeni zaseNanda eMawodi njoba uguqile Shombo ingcwele kosamakhosi phambi kobuso bakho bengicela Shembe uhlalo olimini lwami Nkosi ingcwele Nkosi ngingadilikela abantu abadala Shembe ngingayala abantu abadala Nkosi ngoba ngazi lutho ngokoniwa bengicela Shembe ngazilwezulu uhlalo olimini lwami Shembe ingcwele ngomntwana ngimncane Shembe Sonkosi namhlanje Nkosi usimemile entabeni zaseJudiya uba Shembe ingcwele sizobungaza lolu suku olukhulu kangaka lwentsha Nkosi ingcwele bengicela ningifundele incwadi konke kunesikhathi sakho yonke indaba inomzuzu wayo Nkosi kubusise baba njoba size lapha entabeni zaseJudiya sifikile isikhathi osukwini namhlanje soba bazi ubukhulu baShembe amen Nkosi ingcwele ngithe namuhla ngiyalova emsebenzini angikwazi ukuthi ngafike eJudiya Shembe ingcwele Nkosi amakhosi ukuya esontweni mangaphosisi Shembe ngagcina ngoJuly nakhona emsebenzini ngangicelile kodwa Shembe ongenzele kona ngizokhokha inkomo kaShembe ngizoba bazomsebenzi Shembe ingcwele kuthena ngenyanga edlule besibheke eintabeni zasentabazwe umama bephuma beemnyango Othe umama bephuma beemnyango bawulinda imoto baphuma ngesikhathi okwaku 9:30 Sahlala emgaqweni Nkosi engcwele kwazi washa 11:30 luthi imoto ukufika Sesahleli kanjalo yabe sifikile imoto yayidriver ubaba umgenge abavamise ukuhamba uhambo bayamazi baba umgenge uyakathathe ebuhleni athatha onhlanze ebuhleni aphinda athathe naseMawodi athathe naseNtuzuma naseNewlands Thenkosi simayiqhamuka imoto wabeke ubaba umgenge secela umama wami ongizalayo wathi makasili bengicela ukuthi nisibhekele into esokwazi ukuthi sibophe ngayo isigadla ngemuva sithi like Vakalokho umama yothatha intambo baseqhamuka abafana bawu7 Shembe uNkulunkulu manga kubabazi Shembe namuhla ngazi mahlobo Shembe uNkulunkulu uvele ezulwini abanye bake bekhuluma Nkosi bethu odubula ngemuva mina ngithi umbaba odubula
phambili. Shaba ingcwele uthena kusenjalo kwasemakhosi mabefika abafana abawu7 oyedwa wezemva kami owayemfishane shaba ingcwele wathi yeye ngobusanyakaza. Ngathi ngiyathandaza shaba ingcwele wathi ngithe ngobusanyakaza. Ngezwe amadolo evevezela. Okuthe umunye meya ngaphambili kanti okhipha ukhiye we taxi driver. Okuthe mayikhipha ukhiye we taxi driver wesibaba omncane ubaBdlamini wabese ubamba ukhiye kanti bazovele bemshaye. Bathe bemshaye ubaBdlamini wabese uthatha ukhiye engiphosela ubaba umgenge wathatha ukhiye wawuphosa ngaphansi etaxini wabese kuliwe ngangithi ubaba umgenge uyadlula emhlabeni. uBdlamini elwa Nkosi walo uBdlamini hawu babe sebesihlohlile isibaba azikhanda bathi sokudlaza ikhanda manje shabo ingcwele kwakhona abakhokheli kule moto iphume ebuhleni kwakhona nenhlanzi siswa ngaphakathi shabo ingcwele sabaphuma bathandaza basha uNkosi yethu simakade simphambi kwakho ngaguqa shembe ngathi kodwa Nkosi sazi ungilahle sazi ulahle omama beendaweni ekude kangaka shabo ingcwele kusenjalo abafana bathi sifuna amafoni sifuna u10,000 ithi bazothatha bomama u10,000 ngoba basayozama basayodayisa phambili bazoyithatha phi imali enkulu kangaka okuthe kusenjalo okuthena besathatha amafoni bayaqoqa amafoni isikhwama sika mama umama usekhaya yolanda intambo isikhwama sika mama siphezulu kobasket ukudla basithatha isikhwama ifoni yami ngiyifihlile 10 uBdlamini beqeda ukumshaya wathi Sili uyabazi ngathi mina ngiyabazi bonke wathi Sili lutho vusa ikhanda ngibhekise phansi ngiyathandaza kuqile ngithi shabo ingcwele sengazi usilahle Nkosi amakhosi ngithe kumemeza ngathi hawu Shembe ubaba ungamshayi ubaba wami wathi uShembe wena uzongisiza ngani oyedwa wathi uShembe wena uzongisiza ngani ngitshele uzongisiza ngani lo Shembe wenu ethi lo Shembe wenu Nkosi amakhosi uthe uBdlamini beqeda ukumshaya wabe sethi Sili njengamanje ngizome ngathi ngiyawa phuthuma uye ekhaya uma ufika ekhaya ngoba ifoni yakhe isakuwe ufuka ufonela association Nkosi engcwele ngenza njalo Nkosi amakhosi ngilosi yakho ngayisithunga shabo engcwele ngagijima mangifika ekhaya ngiyamemeza ngithi bhuti uthango lwamakhelwane lawiswa yimi ngalivusa ngakusasa ekseni ngamemeza ngathi bhuti phuthuma uthi yini bhuti wami ke wabese phuma bhuti wami usikhumbuzo wabese phuma emaphezulu methi umaphezulu uyabuka phansi uthi ayibokwenzakala lezathi ngithi mina babanjwe inkunzi ngithi mina manje ngifona association manje mangifona ngithi hello babusima njani babusima sekwenzeka ukuthi nokuthi njengamanje bengicela ukuthi niphuthume noma nisithumele association mayifika kwafika ubaba ethu baba uDumsane mayifika lo baba ufika uphaqa phansi wathi ngicela ngiyela uphaqa ngicela ukushutha ngaqembe siyasebenza uShembe manje siyasebenza uNyazi lezulu uShembe ngesizulu baba usiyayiveza ukuthi wena uShembe uNkulunkulu vele ezulwini amakhosi abe esemeza umama wathi hayibo kwenzakalani ngiyaxakeka sliphi ifoni ngithi ifoni nayi ngifihlile labantu babamba ngisho umakoti ababefaka isidwaba bathi sifuna amafoni bayikhipha phansi kwedwaba okuthemva kalokho Nkosi amakhosi beqeda ukushutha bathi ma hayi ngesiyela thina siyakushembela siyakhona bathe befika entabazwe uthi mama ufika wanikela ngo6 ayisele nawo ngoba imali ababe nayo yahamba yonke yayi around 4,000 something okuthe kusenjalo ngavuka ngakusasa ngabe ngisaya emsebenzini mangifika lapha yana epolice station ngithi ngizovula icala bathe police station awukwazi ukuvula icala uhamba wedwa mangifika ngibuyele ekhaya ngithi mabathe police station ngikwazi ukuvula icala ngoba ngihamba ngedwa kumele nibuye bathe bebuya ngomsombuluko baqala epolice station wafona association wathi Nkosazane phuthuma usemgaqweni noma uthumela abazali bakho beye phezulu ku Stop Street amafoni wo5 atholakele amen umsebenzi kaShembe
ushembe uNkulunkulu vele ezulwini. Uthe kusenjalo ngibuye emsebenzini ngikhuluma ngenyanga eyodwa inyanga ephuma kuyo ekaSeptember. Uthe September uthena ngibuye emsebenzini ngibuya ngabo 6:30. Ngithe ngidlula endaweni ekuthiwa ise-Stop Street eMawoti. Ngathi ngidlula kugcwele abantu. Mangithi ngiyaqalaza kuthiwa hayi bo le moto engathi kasibani. Ithi mina yabani le moto mangithi ngiyaqalaza umfana wayesibabe inkunzi usedlulile emhlabeni. Athi kwakuyimpela lo wayethi ushembe wenu uyomsiza ngani. Ushembe usesebenzile kwasemakhosi ngithi mangakubongi namhlanje angazi ngiyakubonga ngikhuluma ngento engenyanga edlule. Wena ongakamboni ukuthi ushembe uNkulunkulu ngiyakudabukela. Amen. Kwasemakhosi ngawugcinanga lapho usisi wami last week obekade ephuma emzini wakhe ogane kaNdlovu uthe ementa benza sentanda la hlala ngakhona endaweni ezintsha uthi mesitopini nesaka lendwango uzofika ekhaya afika athunga igqoko uthi mayifika esitopini uthi kwami imoto emnyama enhle uthi angiyazi le moto uthi angeke uzongitshotshela lo muntu athi udriver ngena athi ngeke wathi udriver ngena ngikhuluma nje last week. Uthi usizama hayi ngeke uzongitshontsha uthi ngithengena uthi mangena ufika uNazaretha ngemuva uthi kathi uhlehlise wawuhlehlisa uNazaretha wawushonisa eceleni uthi ngithe ngifika sezonqamulela uthi ngithe ngifika eMtshebheni mabe ngishiya phela kumele ngifike eMtshebheni ngixhume ngithatha imoto eziMawoti uthi mangifika eMtshebheni uthi ngikhipha u20 ngithi ngiyabonga inkosi nibusise uthi wabesezwizi ethi kuyasiza mntanami ukube incwadi efundekayo eqoka inhloko eqoso kwamakoti mhlawumbe kube wangaqoka kanje mhlawumbe wayengiyazi athole ikulift uthi mangithi ngiyehla sli uthi mangithi ngiyehla lehle windi wathi mntanami uNkulunkulu kaShembe ngathi ngabusisa wena inkosi ikubusise uthi waqalaza uzama uthi ngathi ngizomemeza bani uthi kwavele komamathi ngathi Shembe ungipho lift Shembe ngazizulu uvele ezulwini Shembe uNkulunkulu ngifikelwa zinyembezi Shembe ungenzele kona Nkosi Shembe ngicela ngicela ukukhumbula umndeni wakithi oNdlovu nakoMasinda usiphe ubumbano Shembe engcwele bese ngamnkosi uyangikhumbula emsebenzini ungikhumbulele ukuthi ngibekezele Shembe engcwele ukukhumbule nobaba lapha ekhona ukukhumbule nabakithi abalelo thulini lomhlaba inkosi kusemkizweni amen. Nkosi yamakhosi loguqile phambi kwesihlalo sobukhosi uAmahla wabiyela eMenmont ithempeli lami sekuphumleni ngaphansi kamshumayeli uXulu umkhokheli wami uMamchunu amen amen. Nkulunkulu ngiyazwezulu Shembe uNkulunkulu baba noma baba ngathiwa kuyo ungabaza kube khona abangabazayo kodwa Shembe uNkulunkulu amen. Nkosi ngoJuni esontweni elandulela ukuya kuJulayi bengisekhala emphefumulo ngiyazwezulu baba abangayibona ikhala emphefumulo Shembe basophinde batona ngofakazi Nkosi yamakhosi ngekhala emphefumulo ngafika uNkulunkulu engcwele ngenkinga enganginazo ehlukahlukene ngiyazwezulu Shembe baba kwathi insukwini ngabona ukuthi ngcono hayi angihambe ngiyosika ngifika Nkosi anginawo ama-cosmetics anginawo ngisho imali yokubuyela emuva Nkosi ngathi angihambe ngiyosika ngathi ngavuka ekuseni Nkosi ngaklina ngase ngithi-ke makuphakama ilanga ngihambe Nkosi ikhona amakhosazana ayefuna ukuhamba nami kodwa Nkosi ngawashiye ngenxa esabhizi Nkosi ngizocela ungayidaluli indawo engahamba
Nkosi ngafika mangithi inhla ngithi hawu baba mkhulu. Nkosi yamakhosi ngabona imali babigoqiwe. Nkosi ngizocela ungayidalula ukuthi kwakuyimalini kepha ngifuna ukusho Nkosi yayidlulile ku1000. Amen. Ngathi mina ngihleka kancane ngithi hawe mayiyona ngithi hawe mayiyona. Ngithi hawe mayiyona ngithi hawe mayiyona. Inkonzo. Ngahlela Nkosi ngisaba Nkosi yamakhosi ngisho ukuyithatha kwami ngangisaba ngivevezela ngathi mangifika ekhaya emphefumulo ngahlangana nobamkhonzayo wathi yabingelela ngithi hawu uzosho uzothi naye lenkosazana yeba uyebile leyo mali lapho shembakazi Nkosi. Nkosi ngabe kunjani ngayemva endlini yesipholi wathi bakuqhamuka umshumeli Majiya wathi ngisanda uma izothandazela ingane noma khona wayizoyilanda ngathi hawu Nkosi uza namaphoyisa uzeke imsengibile baba. Nganginovalo Nkosi yamakhosi ngacela ifoni ngafonela umama ekhaya. Mama nakho sengithola imali kanje wathi umama mntanami enza iqiniso umzali wathi ungayisebenzisi Linda ukuthi akekho nolahlekele. Nkosi ngalinda uNkulunkulu engcwele akekho ushembe baba wafika Nkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi sengizobahlela ngezansi. Ngiyacela uNkulunkulu engcwele usikhumbule nyazi lezulu sindaba yepheza. Iyahamba inkosazane Nkosi ayingaboni emehlweni baba. Isiya 25 uNkulunkulu engcwele. Anti bayiyala bathi unenhlahla wena ongaboniyo umhlaba kanye nengcebo yawo. Bayingaboni lokho Nkosi ayibona ngathi anti bayasho ngoba nakho bebona bona. Vele Nkosi kuba kuthi nesilwane umuzama ukusiza sibone ngathi wena osithele usawoti esilondeni. Le nkosazane yathi ihamba odokotela lutho Nkosi ukubona. Yayinenkosana eyifisa ukuyikhetha ngamandla ayo yonke. Isithi le nkosazane ngicela ukukhetha phela ngicela uvume. Isithi mawukuthi ngempela uyafuna ukuthi ngikhethe awenze inhlahla owengenzeka kanjena bengicela ngisacela ukuthi unginike amehlo ngibone khipha lawa amehlo kubone mina. Isithi le nkosana kulungileke ngoba usho njalo ke asambeni siye kodokotela ngizowakhipha lamehlo uzubone. Bahamba uNkulunkulu amakhosi wamfaka amehlo uNkulunkulu engcwele lenkosana ifakwa odokotela ifakwa inkosazana. Yaqeda Nkosi yangaba ngiyaphumela eminyango ijabulela ukubona umhlaba Nkosi. Yabona Nkosi yaze yabona ngisho la kudaza khona yathi hawu nami ntambama ngizobe ngiyile kunini kwasengajabuli. Awu. Isikhohle ukubanga lo inika amehlo uthi eyiphindele odini yathi hawu kanti nje. Yathi hawu kanti nje. uNkulunkulu engcwele ngathi Nkosi ungasiza sindaba yepheza Nkosi singaboni Nkosi ongathandwa wena shembe baba sibone Nkosi okuthanda kuwe uNkulunkulu ngicela ungikhumbulele amathonga asekhaya umama asekhaya ubabala lo thina umhlaba wakhumbule lapho engone khona ngicela Nkosi ngithethele Nkosi kusise nikusile amen Amen. Ngibingelela uNkulunkulu wethu shembe ngcwele ngazizulu nehamekelo kwenene. Amen. Ngalami nguwendiginga engizimhlophe thele ngaphansi kwamshumayela uNkosi ngamkhokhela umaguba eNkosi. Isikhawu. Manazaretha amahle ngithanda ukusho ukuthi ushembe unyazi lwezulu uNkulunkulu. Amen. Kwathi
ngelinye ilanga ingane kamancane wami egula iphethwe amehlo ayisuke ngokuthi yayichophekile kahle kahle kodwa amehlo ayagcine esebuhlungu baba semakhaya baze beza isikhawini bazamela ukuthi baye kudokotela kodwa amehlo abangangcono kwathi kuyisabatha thina sabathe emzimhlophe umncane sabathe esibusisweni sahamba thina semzimhlophe samshiya naye elungiselele esibusisweni sabuya esontweni wathena kaze esabatheni ingane lokho nje siyishiyile ekseni amehlo avalekile ngo-2 kakade kodwa amehlo esaya domabili angasaboni sathatha iNazaretha yethu sahlabela lithandwa 2 saqeda ukuthandaza ngakhamanzi ngeglasi ngabusisa ngicela uNkulunkulu omuhle sobuhlema uNazaretha wena wabusisayo amanzi ngayisula ingane emehlweni ayiphuzisa amehlo engane avuleka same time ngalokho sithi uShembe Ncwele ungazizwe lwethu uNkulunkulu Amen. uthe ngolunye usuku umngane kabhuti wami olama mina wayegula sasitshela ukuthi mhlawumbe unamademoni ngoba kuthiwa wayehayiza nelinye ilanga uzohayiza nami ngikhona ngase-ke mina ngathatha amanzi abusisiwe ngamthela ngawo ngimemeza uShembe ngicela ukuthi leli demoni elimphethe aliphume agcine sekhulumile ukuthi yena ngazi umkhulu sibanibani ufuna ukuyothwasa kanjani ayi sase nami ngiyakhuluma-ke ngibona ngoba siyakhuluma ngasho ukuthi usemncane sicela ukuthi-ke aqale aqede isikole hhayi sidluleke lapho kodwa futhi abantu bakhe abadala babehambisana nedimoni ngoba yena wayemncane futhi wayengakwazi ukuhlukanisa ngoba ngabona ukuthi uhambisana nedimoni ngabona ukuthi kwathi ngolinye usuku sithandaza ekhaya umthandazo ulala nathi sesingasemaphethelweni nje uma wakhe emthumile ekhaya wangena esememeze ethi uyasha siyamshisa saxoxa ngoba siyathandaza simshisa kanjani ngabona ukuthi kungabo yena abantu abadala kodwa nedimoni alikhona sasacabanga ukuthi somcela ngawakho sisambe naye eGibsila siyomcelela kumshumela umkhwanazi ukuthi amthandazele hayi umakhe vela kanankinga samcela sihamba naye eGibsila so wahayiza-ke sekuphuma ubaba-ke yena umntwana lo ngiyanqindiza igama lakhe hayi nangempela-ke simcela umshumayeli ukuthi amthandazele wamthandazela-ke hayi sabuya bahamba iy'nsuku-ke uma wakhe wasitshela ukuthi ilahlekile ingane akayiboni hayi nasemaphoyiseni hayi ingane ayitholakali uthi waze wathola-ke ukuthi kuthiwe isejozini dema ngasiyothwasa kanjani kodwa-ke sasesithandaza ukuthi-ke sengathi kodwa ingagcina ibuyile nangempela-ke iyabuya kodwa engiyakhona ukuthi uma ngabe sithandaza emakhaya olala nathi novuka nathi singabathatha kancane ngoba banamandla uNkulunkulu usuke khona sengizohlala phansi kuthe nje sekuhamba iminyaka oma bethu sebasivalile sikhona base bathola ukuthi isibongo lesabasibizayo sawanqumala kusona isabo ayi ngoba inkinga-ke ngoba sonke sasibiza sona omama nami ngizosona ngoba ubaba akangihlawulile hayi isibongo sikhathaza ukuthi manje nasi isibongo strong ukuthi siqhubeka hayi-ke mina sengiwenza i-matric ngacabanga ukuthi ungcono besamsilungu ngisazi ungcono ngikhuluma nobaba nomama ukuthi sihambise ama-affairs siyoshintsha sami noma ngahlawulile udanga ngadlike futhi saseke-ke uShembe Ncwele sahamba saya enelisiwe sayobika kubaba uNyazi lwezulu ukuthi isibongo abasibiza umama sirong wathi ubaba sihambe sengumfundisa uNtombela
umfundisi Ntombela wayengekho sabuya ngakusasa wathi umfundisi Ntombela kumele kube khona umuntu asiphelezelayo osho ukuthi sisuka kubaba ngoba yena kwazi usisiza kodwa siyathemba ukuthi ngoba sekunekhala emphefumulo usizo soluthola uNkulunkulu angikhumbule kusisebenza amen Amen. Thanda ukubingelela ihamende yonke engcwele ngikhethe unyazi lezulu. Amen. Ogoqile phambi kwenu uDimpho wakwaZungu phansi esikhawini eMadlangala emnotheni ithempeli phansi kwaMshumayeli. Ukhozo sanda kweshiya emhlabeni umama umkhokheli uMamntambo ogane kwaKhoza. Yenza obenziwa obaba mkhulu kithina siyabantwana babo. Nami ngizothanda ukufakaza ngokwenzeka empilweni yami nayabazali bami. Kwakungakadluli ngisho ukuthini ubaba ememezelile eKhenani ukuba umhlangano okaMeyi uzoyehla uhambe uye eMpuzabanele. Nangempela kwalungisa umzali wami naye walungisa intombi engizalayo uManzini. Yalungisa intombi engizalayo ngiyibona ukuthi inogqozi nofuqufuqu lokuba iyathanda ukuthi inkosi imeme. Nangempela inkosi yambeka kwaze kwafika ukuba size sihambe inkosi yamakhosi ke uma unokuthi omunye uzogibela le moto omunye egibele le moto. Khona uma kenzeka okuthile kuyosala oyedwa omunye kube ukuthi ke inkosi ayivumanga ngayo. Hayi nangempela ngihambe logogo wasemzini ekhaya kobaba ngihambe naye sihambe sifike sihlale sihambe ngoLwesihlanu umayo ezosilandela ngoLwesabatha. Hayi futhi bephume ke sebayaphuma into enkulu uNkulunkulu wayenza kwakuwumnotho wodwa kuleyo moto ababeyigibelile. Awushembe umkhulu baba. Ngiyabonga into wangenzela yona ngimncane ngimngaka. Ngicela nami Nkosi ukuba ngikubone ukukhulu bakho Nkosi amakhosi ngihlale ngisibuko sakho ukuthi uma uyibuka kumina Nkosi ujabule njalo. Amen. Ngicela Nkosi ukubonga ngiswela imlomo engingakubonga ngayo. Awuyaphuma intombi engizalayo yayogibela ayisileke inokusa phakathi. Ithanda ukuthi makhaza nje iphungula imthwalo. Inokusa ayimthwalo ke isihambile nami eminye kuyi. Hayi. Ayibekibele Nkosi amakhosi le moto bengaqedi ngisho ukuqeda ukudlula Nkosi amakhosi lapho esihlala khona esikhawini. Awuyasibathatha Nkosi amakhosi imoto ibaginqa Shembe ngezizulu. Ngokuba khona kwakho Shembe wena uyanqaba nathi Nkosi amakhosi. Amen. Ngisho ngazihlelile kangakanani kodwa wena uyanqaba na. Amen. Makhosi le moto impela yasho kuma iyona akukho ukuthi wonke umuntu namanje usayibuza ukuthi baphuma kanjani. Kodwa ngawe baba ukhona njalo washo ukuthi masikubiza uyosabela uyoba khona njalo. Siyazidinga
Lo okuqile amahle wakabiyela eshowe evuma ngisonta eTempele phansi kwamkhokheli uMakhaba nomshumayeli uMhlongo. Ngizosukuma nokubonga uNkulunkulu ashembe sangigcinile waze washaya insuku zanamhlanje nyamsahlangene nomphefumulo. Ngizobonga nyasilezulu umemo. Ngiyabonga Nkosi Yesu nomhlaba umema wakho. Bengathembi Nkosi yamakhosi ukuthi nami ngizophumelela. Ngoba shembe imali bingekho ngomsa wakho nyasilezulu ngasho ngenhliziyo ngathi ngiyahamba. Nangempela Nkosi yamakhosi ngabona sengihamba. Olunye usuku lakela ngenzekela. Wathi nyasilezulu ngoMarch nge-23 Nkosi Yesu nomhlaba uzofika eThafeni iTempele. Shembe ngangibhala esikoleni kepha ngangaya. Ngabona ukuthi mengizohlala la uShembe ngeke ngimbone. Ngavele ngahamba ngawobika ngathi ngicela ukuhamba. Ngiyaphuthuma. Nangempela ngahamba. Kwakhona ukuhamba kwami Shembe imali ngangenayo. Kodwa ngathi awuthi ngasezulu ekayineni kwalala ngathi mengivuka ekseni ngavuka Shembe ngizoqanda kwathi kusenjalo ngathi awuthi ngivula ifoni. Uma ngivula ifoni ngingene kwaThaphu ngibingeleni malume ngo3 ekseni kwasho ukuthi vele usuka emsebenzini. Ngambikela ngathi malume ngiyeThafeni. Ngingakasho ukuthi imali anginayo wathi manje ufuna imali inpho. Ngathi mina yebo malume ngisacela ungiphi imali ngangisaba. Wawufaka nyasilezulu malume imali ngena
wayidalula wayifaka ngagibela Nkosi yezulu lomhlaba ngahamba ngiyazilezulu ngakubona ubuhle bakho basezulwini shembe ngiyabonga Nkosi yezulu lomhlaba ukuthi ungigcine ngisemncane ngiyazilezulu ngumntwana shembe ngicela ukufunda Nkosi yamakhosi cela ungikhumbule shembe nomndeni wami shembe kabiyela Nkosi yamakhosi usikhumbule wonke ngiyazilezulu umndeni wami Nkosi kusiseni ikuzwini Amen. Lokho uqile uthembekisa abamthetho nemekusiwe thempelo kumshayeli umtshado nomfundisi womtshado phinde ngiphethe Nkosi yasebuhleni ngiyabonga Nkosi yamakhosi ukungima umemele emzini waseJudiya cela Nkosi ungiphe elilodwa ngokwabadela ngonakala umsebenzi wakho ngami ngikhumbula indaba usisi wami ethole umntwana mayiphume esibhedlela uphuma nencwadi yokuthi umntwana fanele yohlinzwa emphimbo meyohlinza emphimbo efikisa incwadi kumama umama kangavuma ukuthi incwadi isayine wabikela ugogo wayesebika kuyinkosi uThingo ephethe uVaselina mayifika wabusisa uVaselina ingane yabeleselwa ngalo Vaselina ukuba yidle lo Vaselina kwaze kwaphela lokho okwakusemphimbo okwasesekudalelwa ukuthi kuthiwa kayohlinzwa uJehova emkhulu esibonakalisa okukhulu bakhe phakathi komndeni ngiphinde ngikhumbule indaba ushembe ngipha ukuphinda kwathi ngikhathazekile ngisekhaya kade ngikhala emzini waseLisiwe ngikhala ngokugula engangakwazi ngase ngithi shembe ngiphe ukuphinda yadlala lento ngathi idlala njenge-TV wangena ubaba umqalo endlini lengangidleli khona ezongipha ukuphinda uma efika endlini la ngihleli khona wathatha into engiyona uma ethatha lento wayesethi thina boshembe siyaqeda lokhu kuzophila kwathi emva kwalapho ngabona ukhokho wami esengikhombisa kusho ukuthi yini lena yingiphethe ngathi mengisula inyembezi kwaqathaka iy'londa ebusweni okuyizona ezayikade zenza ubuso buvuvukala ushembe sefikile ezongipha ukuphila engangicelile Nkosi busiseni kuzwini abanye losekhulu ngisho umnyango umfundi wangedala ngolongo asanda waphumede sonda okhonza lona leli bandla la eJudiya isuma nokuzobonga Nkosi yaphezulu cela uNkulunkulu asheme ukuthi kukhona ukwenza ukukhuluma uNkulunkulu asheme ngene Nkosi yamakhosi ngabe ukuthanda kwami kube ukuthanda kwakho ngizwezulu ngizobonga Nkosi yamakhosi ubukhulu bakho nokusebenza kwakho Nkosi yamakhosi
lo mntwana umphambi wena somnganisi chebele ihlelo lokugwedeza izono zethu mhlanhlathe amayisa kanda nginasteri ngizobonga nyazi wezulu lo mntwana wasebhukhela udokotela eThekwini thona unamanzi ekhanda kanti kuzoqondana nokuthi kuzoba nomhlangano la eJudea kwakusokhona ubaba uThimo nenkosazana wasuku umama ekhaya ngoba ugogo wasebona ukuthi mntanami engathi kungaphezulu kwakho uma eselala esevale ngawo wonke amabele wathi mama ngizokwenza njani lo gogo lo engangimcelele lo wayephathwa amadolo engangimcelele ngo2015 kuye nabahla lo gogo lo kwathi mangisuka la eJudea ngekhaya ugogo wayeseluleme kodwa ke washiya ngo2019 ekhaya njengamanje ekhaya akasekho umuntu omdala lo lenkosazana emphambi kwenu wathi uma waye sazoyinikelela la ubaba uThimo lenkosazana wacela konke kwathi ngosuku sekufika usuku lokuthi inkosazana ihambe iyaThekwini ngoba yayisibhukhelo wathi mase kufika kwathena la manzi ade siwabona ekhanda la lenkosazana wasekho mina Nazaretha ushembe ngihlezi ngifunga ngaye khona konke lapha engihamba khona ushembe ngihlezi ngithi mina nginowami ushembe unyazi wezulu ngiyacela shembe unyazi wezulu ukuthi singabantwana siyintsha yaseNazaretha sicela Nkosi yamakhosi ukuthi usikhumbule Nkosi yamakhosi ngicela nami Nkosi yamakhosi ukuthi ukhona konke shembe unyazi wezulu ngicela ukuthi uhlale nami Nkosi yamakhosi njengoba Nkosi yamakhosi esoqala ivivinyo kwathi uzokugcina cela uNkulunkulu ashembe ukuthi mawusikhumbule ngikhumbulele nomndeni wami Nkosi yamakhosi noma wami Nkosi yamakhosi esebenzayo ukuthi ngelinye ilanga umsebenzi wakhe lo akawusebenzayo kube ngaphezulu kwalo osebenzayo bese Nkosi yamakhosi njengoba sesoqala ivivinyo zokugcina cela uNkulunkulu ashembe ukuthi mawuhlale nathi singabantwana bakho intaba yepheza yonke ezoqala ukubhala nge23 zaOctober njengoba Nkosi yamakhosi ngithunyukile nami bekade ngithona sisecampini ngaphunyuka ngathi ngicela nami ukuyocela Nkosi yamakhosi isibuso sesogcina ngoba kade ngagcina ukuze esontweni ngaphinda umatric ngiphinde kwesibili ngiyacela uNkulunkulu ashembe ukuthi mayibonakalise kimi bese Nkosi yamakhosi ukhumbula nokhokho bethu abasekhaya Nkosi yamakhosi bese uNkulunkulu ashembe ukukhumbula nobaba wami Nkosi yamakhosi wangishiya ngisasemncane ngisanathi uNkulunkulu kashembe bese Nkosi yamakhosi usipho ukuphila sonke emndenini wasekhaya usipho ukubumbana kukhona konke kuze ngiyacela Nkosi yamakhosi singohlale nami ngithethe Nkosi yesiphamela Baba ngikulo hambo Lo sisi Lokuqile phambi kwenu amahlezulu ngaphansi komshumela udlula umkhokheli mamhlongozo ensimini thempelini emanzini Baba Nkosi ngizobonga wangenzela okukhulu kimi wathi umama ebheke enhlangezo ku-N2 Nkosi Baba June 2024 Nkosi Baba ehlenge impilo yakhe ehamba ngemoto Nkosi wangena imoto ngemuva bayicar accident umama wamemeza wathi shembe nyazi wezulu usungangishiyi wathi makunjalo imoto yeqa umgwaqo ngale ngoba yona shemba uhlula lutho wayibamba zonke imoto ebheke empangweni wathi makunjalo Nkosi umama ukukhazikhazi bakho Nkosi waphuma engalimalanga ndawo engenamyucu umama wathi makunjalo Nkosi aqhamuka
paramedic lomlungu. Nathi mama, no bruises, no scar, no BP. Mama, uqhubeke njalo ukhonze loNkulunkulu wakho. Amen. Osibaba. Nami kunzima esikoleni. Ngizocela Nkosi ukuthi uzube nami. Cela ukuthi inqondo yami uzuyipha ukuhlanipha Nkosi. Ingahlaniphele komhlaba Nkosi. Kodwa Nkosi ihlaniphele kwezifundo. Cela Nkosi ungiphe ufundo, ungiphe uthando lencwadi. Nkosi nibusise nikufile. Inkosi yesha Yesu Manazaretha lona oguqile umazandi wakanene indabeni zakwahlabisa. Ngizogijima kakhulu ngishashise. Manazaretha ngithi ushambe uNkulunkulu. Amen. Ngithi Manazaretha ushambe uNkulunkulu. Amen. Manazaretha. Ngiyagoqa lo mhlaba. Ngithi Manazaretha ngiyawugoqa lo mhlaba iSouth Africa yonke ukuthi ngithi ubaba uNyazi lwezulu ushembu baba ubhombela isitimela samaphondo. Amen. Ithi Nkosi yezulu nomhlaba mayikhuluma umsunguli waleli bandla uthi ngiyakubuya abantu abami kodwa ngiyakubuya sengiyibhuku. Manazaretha ngimncane ngicela nginganishayi ngicela nivule lapho kunomqalo wendlela khona. Manazaretha ngithi lo mhlaba ngiyawugoqa ngale Nkosi yesihlanu ukuthi ushembe uNyazi lwezulu alilinganiswa nabanye uNkulunkulu kodwa lo uNkulunkulu. Amen. Manazaretha senimfundile umqalo wendlela. Amen. Manazaretha uyabona lapha kumqalo wendlela angikwazi ukufunda kodwa ngibuka kumqalo wendlela. Manazaretha bese nibheke ezulwini ayikhenye inkosi eyehle emazulwini ngaphambi kwale nkosi ephambi kwethu. Manazaretha ngizoshinda abayode bese ngehlela ngezansi. Omunye umama uyafika lokho azala ingane ayitholi iphuma esibhedlela iyakhala sebeyamnyalela ukuthi inkosi yaManazaretha isebuhleni baManazaretha. Kwakusho umshumayela umthiyane eshumayela le ndaba uthi yasefika lo mama ephethe lengane ikhala thuwa ubhombela wayithatha ingane wayinika inkosazane yasuka enkosazaneni yaye enganeni wayesesuka lapho ubhombela eyithatha yayisiyathula ingane ngoba ushembu ukhohliwe ukuthi wothula ukuthi uNkulunkulu yena onguye akalinganiswa umuntu. Siyacela shembu uba usigcinele anti siyabathanda siyacela ukuthi bakhule shembe kodwa bengakhukhuli. Nkosi busiseni kuzwini. Amen. Mama.
inkosi enkulu yaseMhlembe amaNazaretha babonye zilezulu bantwana basezulwini siyabonga ithuba singabantwana sebancane esinikiwe ukuba sikhulume sifakaze ngesikuzwile nesikubonile ngoshembe baseMhlembe amaNazaretha maNazaretha lokuqe phambi kwenu inkosazane yakwaVilakazi Sibongo entabeni zasobuka igama abathi abazali nguNomakhwezi. Ngiyacela-ke Nkosi yomusa nesethembiso sengifikile kulomuzi wakho. Ngiyacela-ke Shembe ungikhumbule ngibheke ngithande. Ithempeli engiqhamuka kulo senkazini lweni uMshumayeli Biyela kumvangela uMkhize kumfundisa uShabako umkhokhelo ngasekho uMashando. Ngizozibongela phungelihle ngizozibongela ngiyazilwezulu ngingumntwana ngimncane. Sithi sihlabelelo masango ukuphakama singene sizahlulekele nathi kanye njengabanye. Siyabonga Nkosi yamakhosi ithuba lokusipha ukuba sikhulume sifakaze ngoshembe nesikubonile nesikuzwile. Ngizozibongela Nkosi yamakhosi enyazilwezulu uShembe amaNazaretha mina usengisize kakhulu empilweni yami. Ngike ngithi mangicabanga usizi lwami ngifikelwe izinyembezi. maNazaretha uShembe wangikhumbula wangithanda. Wangifundisa isikhungweni esiphakeme saSongoya. Kwathi sengiqedile ukufunda ngonyaka ka2016 ngingasitholi isikhala sokufunda ngonyaka ka2017 ngelinye ilanga unyaka wasuzophela ngabona ubaba ngaleso sikhathi wayesasebenza eqala kabusha lapha eujele. Ngabona inkosi yamaNazaretha unyazilwezulu ebusuku ngilele ngayibona lingena ngamasango alapha yasahlala khona. Ngalibona lingathi lihamba ngemoto yalemnyama kungathi ngiyonikela ngangiphethe ama20. Uma ngiyonikela kuyona inkosi yamakhosi ngangiyocela isikhala sokufunda. Yayisithi inkosi yamaNazaretha kulungile mntanami mina nawe sizobonana kule ndawo ngo4. Ngapha phamba ngakhumbula maNazaretha ukuthi kombe isikhathi isa4 isikhathi lapho ekhaya uShembe kasibeka kuba sicele iguqo ngakho sibonga nesibongayo. Ngathandaza maNazaretha akuphelanga ngisho isikhathi esingakanani ngayithola ioffer yokufunda. Amen. Kwathi sengifundile ngathola ama-offer amabili okufunda eDUT neyokufunda lapha ecampusini yaseBay. Ngathatha eyalapha eBay ngafunda maNazaretha unyaka wodwa kwahamba kahle nje ngaphasa ngaphumelela ngaba right. Kwathi ngonyaka olandelayo ka2019 ngawela ngeza ngapha emain campus eDlangezwa. Ngafika ngafunda maNazaretha okunye ngase ngikufunda kwakuyinto engase ngiyifundile vesa. Kodwa ngathi mangifika maNazaretha ngaba isidomo sokugcina nci. Mhlawumbe mayishawula mina ngangisekugcineni nci idomo. Kwathi maNazaretha ngangazi nami ukuthi lento yenziwa yini ngangishela ukuthi kunganaki. Esikoleni ke ngisafunda eHigh School ngangenza izifundo zaka science. Kodwa ngathi sengifika esikhungweni esiphakeme ngase ngenza izifundo zaka commerce. Safunda maNazaretha unyaka wokuqala ngaphasa okuphase kanye okunye kwasala. Saphinda unyaka wesibili ka2020 lapho kwaseqala khona iCovid. Ngafunda maNazaretha lapho engazibona khona ukuthi khona inkinga enginayo kodwa ngangaboni ukuthi inkinga yini. Ngaleso sikhathi maNazaretha kwakusekunyaka weCovid sekuthiwa kasifunde online. Khona isifundo engangisenza kwakuthiwa ibusiness management. Yayingenzima ngokuthi yayinamanothi amaningi. Ngangithi njalo maNazaretha kumele ngisibhale online kuvele kube nenkinga ye-network kodwa nje ngicine ngasibhalanga. Uma sizobhala maNazaretha kube khona amamaki aphumayo kuqala ekuthiwa uDP ozokwenza ukuthi wena ukwazi uqualify ukuthi ukwazi uyobhala ivivinyo. Ngathi maNazaretha ngaleso sikhathi imithetho yayingakaqini kakhulu esikoleni kodwa engikhumbulayo ukuthi yaze yaphela isemester yosibili ngingaze ngibhale ngisho into eyodwa noma itest noma ngabe yini eyodwa ngangena noDP u0. Kwaqhubeka kodwa kusenjalo ngafeyila kwaba unyaka wami wesibili. Kwathi ngo2021 kwacathuleleke kwezinye ngangasazi nami kahle ukuthi ngiyenza unyaka wesingaka kwasekuxubene ngithi ngenzo wesithathu kade khona izifundo zokuqala nezesibili sekuxubene nami ngingasazi ukuthi kwenze njani. Kodwa Nkosi ngangimile njalo ngangithi mangithandaza ngithi Shembe noma ngabe izono zami noma ngabe ezabazali bami cela wena Shembe ongcwele ungikhumbule. Ngafunda maNazaretha kwa2019 kwaba u2020 kwaba u21 kwakumele ngabe ngenza unyaka wokugcina. Kodwa kwaba ukuthi angenza unyaka wokugcina. Kwathi ngo2022 lapho ifilimu eyadlala khona maNazaretha ngomnyaka ka2022
ngaphinda izifundo zonyaka wesithathu zonke. Ngathi mase ngizenza ngo-2022 ngayifeyila zonke zo-8 ngangaphasa ngisho isisodwa. Ngangazi maNazaretha ukuthi kwenzakalani. Kwesinye isikhathi ngangithi mangicabanga ngiyitshela ukuthi nasekhanda ngiyasangana. Kuthi noma ilecture amalifundisa mhlawumbe noma makufundisa ema-university kukhulunywa ngesingisi. Ngingazi konje nanokuthi because konje uchaza ukuthini ngesizulu. Ngidideka ngingazi shembe ukuthi kwenze njani. Ngisaba nami nokusho ekhaya ngoba kwesinye isikhathi uma usho kuvele kube ngathi mhlawumbe wena uyadlala esikoleni khona izinto ozenzayo ibheke eceleni awufundi. Ngaphinda ngonyaka wathi 2019 2020 21 2022 ngafela wonke ama-module. Ngabuya ngonyaka ka-2023 sekunyaka wami wesi-5. Ngisenze ezinye izifundo zonyaka ka-level 2 kodwa sengenza unyaka wesi-5. Kwathi ngonyaka ka-2023 wena Jehova wasikhumbula wasivakashela esikhungweni esikhulu salapha ongoye edlangezwa. Sathi ma Jehova ingcwele uma usufika kulapha kulawa amagceke asongoye uzobona itshe lethu elihle salenzela wena Jehova. Wathi ma ufika lapha ngikhumbula kahle eMaNazaretha ebusuku sathi siklina kuyisabatha kumhla ka-14 ngamsasa unyazi lwezulu lizofika ngomhla ka-15. Ngangilokho engikhansandaza ngithi shembe ngikhumbule nami njengabanye ngiqeda isikole. Kwakuthi eMaNazaretha mangihlangana nomuntu mhlawumbe engangifunda naye kudala ngibuza ukuthi hawu usuwenza ini manje weza i-masters yini kanti cha eMaNazaretha ngisho i-degree engakayiqedi. Ngafunda kwaku-2023 kwathi uJehova efikile ngakusasa ngomhla ka-15 September. Wayithi mayisefikile semile kuleli atshe eMaNazaretha akasipha lona ushembe ongcwele. Wathi bantwana basongoye konke nikufunayo nizokuthola lapha. Uthi thina bawushembe kasigudli iguma yonke into eyifunayo thina sisabela manje sikuphe. Uthi noma ngabe yilupho size nidingayo kodwa uma nize lana thina bawushembe siyoniphendula. Sahlala nalelo themba Nkosi yamakhosi bathi abanye abafowethu uma bethi Nkosi sicela ukuphasa. Waphendula wathi hayi mina ngifuna niphumelele nginifisela into enhle. Sahlala nalelo themba eMaNazaretha kwashaye kwathi kudlula lelo viki kwabeqala ivivinyo. Khumbula eMaNazaretha ukuthi esinye isifundo lesengishoyo kwakuyi-business management. Ngathi mangiyibhala futhi yayisangihlasela lento engihlasela. Ngathi mangiyibhala sengibhala sasibhalela kwi-venue yaseChapel. Ngangingazi nanokuthi ngibhalani. Sathi masiqeda sesiqedile ukubhala zikhuluma ingane kwaThapha egroupini zithi siyabonga sibanibani osifakela iphepha. Ngibuza ngithi iphepha lini mangithi ngiyabuka eMaNazaretha iphepha kade silibhala yilo lele kade lifakwe lapha egroupini ngangilibonanga. Ngabona ukuthi awushuthi shembe sekuphelile ngami. Ngathandaza eMaNazaretha ngoba wayishila unyazi lwezulu ukuthi konke sifunayo siyokuthola lapha ya. Ngathandaza eMaNazaretha ngathandaza kwase kuphume imphumela eMaNazaretha ngasiphasa leso sifundo. Kwathi zonke izifundo engangizenza ngakuleyo semester nyazi lwezulu ngasiphasa. Kwathi ngonyaka odlule ngonyaka ka-24 nakhona ngangaqeda ukufunda eMaNazaretha mina i-degree ngifunda u6 years esikhundleni seminyaka emithathu. Kwathi unyaka uqala ngase ninokugula eMaNazaretha ngangithi mangisethempelini ngifikele isililo ngikhale. Uma ngingagulanga ngoLesihlanu ngene isabatha ngangigula ngesabatha. Kwakungalenzeki iphutha mangagulanga ngoLesihlanu ngizogula ngesabatha mangigule ngesabatha hayi ngoLesihlanu ngisagula. Yayingenza eMaNazaretha lento ukuthi manjalo uma sisethempelini make kwaqala kwafuna ngithandaze ngiyizweke lento ukuthi nantsonke siyaqala. Ngase ngahamba eMaNazaretha ngamtshela ubaba ngathi baba nginenkinga kanje ubaba ongizalayo wathi ongenani okungcono hamba uyotshela umshumayeli ukuthi unenkinga nje uma sekuqala ukufunda umthandazo ungabusangena ethempelini uhlale ngaphandle uzongena mase kuphelile. Ngase ngiphila eMaNazaretha leyo mpilo make kwaqala ukufunda umthandazo ngiphumele ngaphandle ngizoze ngingene mase kuqediwe. Kanti eMaNazaretha kuzothi ngelinye ilanga ngithandaza nakhona ngamile ngithi shembe ngivezela ukuthi yini lento engihlalisa isikhathi eside kangaka esikhungweni. Ngathi eMaNazaretha ngelinye ilanga ngilele ngabona ingane engangayazi noma yomfana noma yentombazane encane engcolile. Ithi lengane kangisize ingcolile ijuza namafinyila. Ngingazi mina ngayikhomba komunye umuzi nje wangasekhaya ngathi mina eyangikwazi hamba kini lapha kukini. Ngangazi eMaNazaretha ukuthi lento ichaza ukuthini. Kwaphinda futhi ngomunye ubusuku ngilele ngabona umalume wami ongasekho. Igama ke ekhaya babembize ngalo bake bethi uVivu. Wathi Vivu uyaphila ngathi mina malume ngiyaphila. Wathi awungitshela ukuthi manje usufunda ugrade bani ngithi mina malume ngangisawufunda e-high school sengifunda manje emfundweni ephakeme. Wathi oh kunjalo ngathi mina yebo. Wayesesethi ke liphi iwele lakho ngathi mina iwele malume nganginalo. Wathi yebo unewena. Ngathi mina nginalo kodwa ngike ngizwe ukuthi khona ingane kamama engazikuthola ukuphila emhlabeni.
wathi yebo ngisho yona. Wathi uyazi yini ukuthi ngoba ufunda naye iyafuna ukufunda. Wathi uyazi yini ukuthi yonke into oyenzayo naye iyafuna ukuyenza. Ngenkathi uyenza naye iyafuna ukuyenza. Ngase sengithi pho mina malume ngenze njani? Wathi bengikutshela nje ukuthi yonke into oyenzayo naye iyafuna ukuyenza. Uma ufuna ukuya esontweni naye iyafuna ukuya esontweni. Uma ufunda naye iyakufuna ukufunda. Ngase ngigcwaliseka amaNazaretha ukuthi ingakho ngihlala isikhathi eside kangaka. Ngase sengibike ekhaya kwagcina yavela ke lengane ukuthi khona udadewethu ongaziphile emhlabeni. Wayesema isevelile sahlanganisa imali ubaba ngaleso sikhathi akasebenzi. Sahlanganisa imali sokuthi sishweleze kudadewethu ukuthi kwenzeka iphutha samkhohlwa. Kanti ubaba ekhuleni kwethu wamqamba igama kodwa wasemshiya lapho angabe saqhubeka emenzele lutho omdala kunami. Sase siyaxolisa ke senglazi negama lakhe ukuthi kuSiphiwe. Kwakuthi mina amaNazaretha njalo mangiyobhala ngangizamula ngigule ngakungenzeki ngibhale ngize ngiqede ngaze ngibe nenkinga. Kodwa ngathi ngalela langa sengimazi ukuthi kukhona udadewethu ongihluphayo. Ngase ngithi mangibhala noma ngibhala ivivinyo mase ngiyizwa lento iyaqala bese ngiyamtshela ngithi sisi sengiyaqala manje sengiyabhala ngicela ume kancane indaba yami nawe sengixoxa mase ngifike endlini ngisafuna ukubhala manje. Kwakuthi amaNazaretha mase ngishilo kanjalo bese ngiyaphila ngibhale. Ngaqala nami ngazibona ngaba umuntu uMaNazaretha nami ngaphasa njengezinye ingane. Mina bese ngithi mangiphasa ngiphase ngo50. Uma kwenzekile ngaphasa kakhulu 55 kuyaphezulu. Kodwa ngathi sengimazi usisi kuyo yonke into engangiyenza mangimcela ngaqala ngaphasa nami ngaphola 60 ngathola 70. Ngaleso sikhathi uMaNazaretha umfundaze kangisenawo. Kwathi kusenjalo ngase ngiyathandaza ngathi njalo mangithandaza ngithi ngiyacela sisi ukuthi ungiphe umfundaze ngoba anginawo ukuze ngizokwazi ukulungisela izinto zakho odinga ukuthi ngikusize ngazo. Kwathi uMaNazaretha kusekunjalo lokho ngihamba ngalomthandazo kwadlula isikhathi kwaphuma enye ibhasari ngangi-applyele nje ngingenalo ithemba lokuba izongithatha ngoba sengineminyaka eminingi ngifunda ngaphasi. Ngayi-applyela le bhasari ngase ngakhohlwa idimane ngibuza ubaba ukuthi ihamba kanjani ngithi mina ayi baba shuthi ngeke ngize ngiyithole. Kwathi kuvalwa ikole eMaNazaretha ngangithi mangithandaza ngithi shamba ngicela ukuphasa ngicela ungangenza ukuthi ngithole i-re-exam noma i-special sengifuna ukuqeda lapha. Kwakuthi uMaNazaretha kwathi ke sengazi ukuthi khona usisi sasesenza umsebenzi ekhaya saxolisa kuye sasheleza ukuthi siyaxolisa ukuthi senze iphutha samkhohlwa udadewethu. Kwathi sekunjalo uMaNazaretha ikole saseyivaliwe sasesiqedile ukubhala kwadlula iviki elilodwa. Ngathola imessage eqhamuka esikoleni ethi wazosayina ukuthi usutholile umfundaze sengitholile ibhasari uMaNazaretha. Kwathi kusenjalo uMaNazaretha kwaphinde kwadlula iviki elilodwa kuzophuma imiphumela yokufunda ngakusasa. Ngabona ebusuku sengilele ngabona ngathi sisethempelini lasebuhleni bamaNazaretha ngibizwa abantu bamgenge. Uthi u-anti wena nkosazana usiyena nokavilakazi ngithi mina ngiyena. Uthi wazaphuthuma ubaba uyakubiza. Uma ngithi ngiyaqhamuka singena ngasesangweni labakhokheli ngibona o-anti abadala balapha ekhaya o-anti uMathaba. Bese ethi u-anti mina ubaba ufuna ukukhuluma nawe ngixake ukuthi hayibo ubaba ufuna ukukhuluma nami kanjani. Bese u-anti enginikeza ifoni ubhopho ethi mikhuluma. Ngithi base ngiyakhuluma ngithi hello ngivele ngizwe kuMaNazaretha ukuthi unyazi lwezulu leli. Ngafele ngashawa uvalo ngangazi nakuthi ngithini ngithi ngiyakhuluma ngivele ngazi. Ngathi mase ngikhuluma yathi inkosi indaba ufuna ukukhuluma nami sibonana noma uzokhuluma la efonini. Ngathi mina Nkosi yamakhosi ngizokhuluma la. Ngase ngiyilanda uMaNazaretha indaba ngalanda ukuhlupheka kwami nokufela kwami ngathi inkosi ngiyacela. Yathi inkosi uMaNazaretha hawu kwaze kwabhlungu lokho ngithi mangikhuluma ithi awu yazi yabhlungu lento yenza udadewenu. Yathi mayisiqedile yathi kusukela namhlanje thina boshembe solungisa udaba lwakho. Ngakusasa uMaNazaretha kwakuzophuma ama results esikoleni. Athi bayiphuma uMaNazaretha amazi results ngathola ukuthi ngiphasile. Kwathi kudlula ngalanga ngakusasa mangithi ngiyacheka kwisystem ye-ITS ibhasari sengitholile yanginikeza ngisho imali yokudla emalini engaphezulu kwa10,000. Ngizokubonga ngenyazi lwezulu ngoba ukubelela tshela sembonelelo ingekho Shembe. Baningi engabe namanje abakaqedi ukufunda ngoba wena wasithembisa wathi Shembe konke sicela kulela tshela semboneni Shembe yokusipha lona. Siyacela ke Nkosi yamakhosi usipho uhamba hle singabantwana. Khumbula Nkosi yamakhosi umama ungasekho emhlabeni. Khumbule nomama nobaba Shembe ubapha abantwana. Usikhumbule ke Shembe yonke imindeni akithi engenzela okuhle engikhanyiselayo uyikhumbule lapha ekhona ikhiphe esigodini sosisi. Nkosi usiseni kuswini. Iswele
Inkosi yasePhlembe bamaNazaretha ami. Lokhu ke phambi kwenu maNazaretha esihle wakaZulu emakhilimba esizakele eThempeli ngaphansi kwaMshumayeli uMpungose nomkhokheli uMazikhali ngene. Ngiphama nokubonga ukuthi uShembe usangigcinile mina nomndeni wami kwaze washaya lesisikhathi inyama isahlane nomphefumulo. Ngizocela ukuthi uShembe angipha amazwi ngoba ngikuqile eMaNazaretha lapha angazi ngizothini kodwa ngiguqile Nkosi. Thiwa ngelinye ilanga omama babe ku14 benza isifungo sabo sika 14 esontweni. Kuthiwa bathi bephakathi nawo 14 wabo bezwa ukhomqonqozayo eminyango base bebuza ukuthi ubani loyo. Kuthiwa isesilomuntu oyinqonqoza imini uTata uMtawume. Base bemvulela lo baba wayesengena esehlala eduze komnyango wayesethi bo mama ba 14 ngicela ukunishayela ihlombe nje kuphela ikhona enguzele lapha. Kuthiwa bavuma labo mama ba 14 washaya ihlombe lo baba. Kuthiwa kwathi emva isikhashana esincane kwase kunephunga endlini abangaliqondi ngoba lo baba wayengcolile enephunga awayenalo. Labo mama base bekhanda itulo lokuthi bemxoshe. Base bemxosha lo baba ngoba babethu uyanuka. Kuthiwa bamxosha athi emephumela ngaphandle wayesebona omunye umuzi wayesehambe yakuwo wafika kulo muzi wafika ngqonqoza wangena wathi ngisacela ningifihlisa ikhanda. Kuthiwa base bembuza lo baba ukuthi uqhamukaphi. Kuthiwa athi ngiphuma kulowa muzi kaShembe okhala igubhu nezimbomo bengithunywa uShembe ukuthi ngobanika isibusiso kepha bafika bangixosha. Kulo muzi bafika bamngenisa base bemnika igumbi lokulala wayeselala lo baba. Kuthiwa emevuka ekseni esevalelisa wayesethi ngifike lo Shembe ebusuku kade ngilele wathi lesibusiso bengisihambisa kuleli abandla angifike ngisishiyela ekhaya kuswela namhlanje kulo muzi kuzophela ukuhlupheka nezingane zakho mama zizowuthola umsebenzi obade engasebenzi. Kuthiwa emephuma ngesango wayesezwa izwi lithi akajike eyobapha umthandazo. Kuthiwa wajala baba phindela kulo muzi wayesefika ethi usacela ukuthi beguqe bethandaze wayesecula wayesethi ngofa Ngizothanda ukuthi uShembe asenze nathi singabantwana abancane sihloniphe asiphe inhlonipho asenze sibe nenhliziyo ezinhle sikwazi ukuyiphatha kahle singamakhosazana ngoba thina sisibuko sezwe. Ngiyacela uShembe angigcine nami ngikwazi ukuthi melane nezifundo zami Shembe Nkosi ngikwazi nami ukuphasa esikoleni nginganawo komhlaba ngikwazi ngisuke nguzele phakathi kwenkonzo noma nguzele esikoleni Nkosi kusene kusweni. Nkosi yangelithe malami
umkhokheli uMasithole. Ngizobonga ithuba esiphiwe ngamakhosazana ekhona. Kwathi uManazaretha emzini wakaNgcobo kwakukhona umama wayehlala nenkosazane, ubaba wayesewadlule emhlabeni. Kwathi njalo uManazaretha uma kuduma izulu umbani ushaye phezu kwendlu. Wayisukumela nomama lento ukuthi njalo uma kuduma izulu la ekhaya umbani ushaya phezu kwendlu. Wasukuma uManazaretha wahamba inyanga wamkhohla uManazaretha unyawo wezulu. Wathi mayihamba inyanga nomama wamkhohla unyawo wezulu wabuye wakhumbula ngelinye ilanga ukuthi ukhona unyawo wezulu yena yedwa ongakwazi ukumsiza kuleyo. Nomama lona wayenenkosazane wayethe yena mayihamba enyangeni babemtshela inyanga ukuthi yena uma njalo iduma izulu atshela inkosazane ivunule ihambe iyoma esangweni izulu lizoma lapho. Kwathi laqhubeka izulu uManazaretha laduma njalo umbani ushaya phezu kwendlu. Wazibuza lo mama ukuthi kwenzakalani ukuthi yena uma inkosazane yami ihambe uma sivunulile ihambe iyoma esangweni ivunulile kodwa umbani usashaya phezu kwendlu. Wahlala phansi naye umama lenkosazane wayibuza ukuthi usaphelele yini. Yangabaza uManazaretha inkosazane uvuma iqiniso kodwa kwakumele ukuthi kuvume iqiniso. Kwathi sekusukela lapho umama washaya amahloni ukuthi inkosazane yakhe igqoka imvunulo yamakhosazane kodwa iyazazi ukuthi ayisaphelele. Engabe wena nkosazane uhleli umbathini ansuka lapho ngaphansi usaphelele yini. Wonke umuntu uyazazi ukuthi uhambaphi. Ngicela ukuthi uNkulunkulu ashemba ngikhumbule mina nomndeni wami. Ngikhumbule abazali bami. Nkosi kusiniswe. Uphelele. Uphelele ma. Sonke isono nami ngosumela ngibongele enkosini inyamsahlala nophefumulo. Ngiyacela Nkosi Shem ngiyazilezulu ukuthi ugcine umndeni wami. Shembe ngisele engakubonga ngakho. Shembe kade sigulele umalume ekhaya egula kabi. Kodwa Shembe uma wayethe 14 wayesibikela umamba ku14 ukuthi umalume akasaphilile kahle usesibhedlela. Kwathi ngaleso sikhathi uma kade ku14 wayengasaphathekile kahle wayese ku14 kodwa nje inhliziyo yakhe ingesekho lapho. Shembe kwadlula izukwana wasumalume wayese right. Njengamanje akukho ngathi akaze kwenzekela lutho kuyena. Shembe ngiyacela ukuthi ungiphasise esikoleni. Ngiyacela nami ukuthi lesitifiketi sizosithola ngokuphela konyaka ngiyacela nami ukuthi ngikwazi ukusithola. Shembe ngiyacela ukuthi ungigcinele uma wami. Akhule kodwa engakhokhobi ngoba angilutho ngaphandle kwakhe.
Shembe, ngiyacela ukuthi ugcine osisi bami bonke bephase ngoba sonke sisafunda. Ngiyacela Shembe ukuthi lo sisamo sesibhedlela asazi nasikwenzakalani lokho ahamba nje akaze asaphinda abuye. Ngiyacela Shembe ngiyazilwezulu kube wena ongenelelayo lokho ahamba nge-19 September namanje akabuyi. Ngiyacela Shembe ngiyazilwezulu ukuthi lo phambi kwenu ngisasishongo lo phambi kwenu aphelelwa kasibiya emakhilimba emehlesizwe eThempele ngaphansi komshumayeli uZulu nomkhokheli uMadludla Miyezi. Nami ngiyacela Shembe ngiyazilwezulu ukuthi ngikwazi ukufunda ngiqede esikoleni ngenzela uma wami izinto ezinhle zodwa. Ngiyacela ukuthi makhosazane siyiphathe kahle singabaphoqi abazali bethu. Abazali bethu bathembe kukhulu kuthina. Ngiyacela ukuthi nani into abayipheza ngiyacela niyiphathe kahle. uShembe uyibuka kuthina sizimba zakhe thina. Amen. Kusibuseni. Vuthelani itilongo lo mntwana uguqe phambi kwehlalo sobukhosi umthiyane sibonga konke odabuke entabeni zakwaSokhulu eThempelini naseDumisani ngaphansi kwamshumayeli umthiyane umkhokheli uMasibiya ogwane kaMthiyane. MaNazaretha ngicela ukuba uguqa kwami phakathi kwale ndawo yasekuphakameni Shembe kungabe ukuzodunga abantwana bakhe abayingcwele kepha kuba ukuthi kuzobahlanganisa bebe yibumbe lodwa kaSimende. MaNazaretha ngizobonga izinto ezimbili nje uShembe asesenzele zona emzini kaNyondlani la engiphuma khona. MaNazaretha mina uShembe ngiyazibezulu wangibusisa ngobaba. Ubaba wami usebenza lapha eChwebeni eRichards Bay eTransnet. MaNazaretha ubaba uthi mayibuya emsebenzini uyasixoxa baba lapha emsebenzini udriver imshini esikuye kahle. Uthi ingane zami ngifuna ukubiza amakholo ezekhuleka la ekhaya. Baba kwenze njani? Kunencwadi lapha eBhayibhelini ukuthi angiyazi kahle ethi uma ujabula hlabelela kodwa uma unosizi biza amakholo ezokukhulekisa. Ubaba MaNazaretha wabuye wasitshela ukuthi ingane zami ngifuna ukubizwa amakholwa ezosikhulu ngoba kulelizwe MaNazaretha engiphuma kula kaSokhulu MaNazaretha kubanjiswene. MaNazaretha uma unosizi ubika kubaphathi balo uthi baba kunosizo oluthize ekhala mnyeke behlale bengaveli bezothi Shembe. MaNazaretha ubaba wabe wasitshela wathi ingane zami emsebenzini bengidriver imshini lo nelahle. Mangithi ngiyahamba phambi kwami kune transformer enkulu kagesi kunesigubhu nje sikagesi esikhulu. Mangithi ngiyahamba ingane zami ngithi ngiyahamba mangithi nje ngithi kusele mhlambe kusele nje isikhathi esingeka ukuthi ufike kuleso sigcobo umshini uvela ungabisabreka kungabe kusasebenza steering ngase lutho. Uthi ubaba esukuma ama security eme ukuthi kwenzakalani. Uthi nobaba wayengasazi ukuthi kwenzakalani kodwa ngaleli gama esithembayo uShembe unyazilwezulu uthi wathi mayivula amehlo nawo umshini wamansi ngegama lonyazilwezulu. MaNazaretha ngalokho ngiyabonga Shembe uyivezile kulomuzi engiphuma kuwo. Ngiphinde Shembe ngibonge Shembe umkhulu uyababazeka. MaNazaretha ekhaya bekunobaba omncane ubaba Lucky wakamthiyane. Ubaba ubethi ubaba omncane babe 23 ngizoyilanda nje indaba yakhe baye 23. Uthi maye 23 ubenokuvuka evukwe yinto emvukayo kube ngathi uyadlikiza. Uthi kwamvuka 23 lento eyimvuka
Yamvuka nama sithi nayo imoto yabuya ebusuku bamlethile. Hawu kwenze njani? Hayi uvukwe into ethize sasacama simbuyise ekhaya. Kudlule izinsuku ezimbili ezintathu ehlale nabafowabo. Hayi bobhuti ngizwa ngathi la engalweni ngathintela. Bethi hayi asike siye kadokotela siye ku x-ray siyochecka. Mayethu uyafika enseleni engene ku x-ray mase bayamchecka ingalo ihlukene. Bembhukhele edlule ingwelezane. Maye ingwelezane kufika usuku lakhe lokuba etheater. Theater amaNazaretha efike bemhlinze efake lezi insimba akayifakayo. Ngaleyo nyanga sasikuJuly sambe nogonkosi uzongikhumbula ugogo wami uma sibiya akasakwazi ukukwenzana. Ngabe size naye nje lapha kodwa yaphoqeleka ukuthi mufika nayo imoto uyifakela ngaphakathi ngoba akusekho umuntu angawusakwazi ukuhamba. Nkosi uzongikhumbulele yena. Uthi amaNazaretha mayise theater efone. Ugogo efone lakhe yebo mama sebekwenzile yebo bangenzile. Hayi ephume theater ngakusasa ebuyele wodini. Uthi iyafona mama uyakhumbula ukuthi bengihlinzela engalweni kodwa ngithe ngivuka ekseni ukhonkolo uqathakile uphansi. Inhlungu angisazi izingaleleni sezila kwindololwane. Hawu into ezothiwani leyo. Hayi ebuye ekhaya. Kale nje insuku esibhedlela bese yabuya. Ephinde ebhukhela olunye usuku lokuba ayochecka kadokotela. Ethi udokotela uzobhukhela udokotela oseThekwini ngoba indololwane ingalo zakhe ayisalingani. Enye iphezulu enye iphansi. Ufakile insimbi njalo lo muntu. Kubhukhe amaNazaretha wayizohamba mangaphosi sasomhla 27 mhla ka26 kwabizwa amakhola amaNazaretha ekhaya kaMthiyane ayizokhuleka. Athi Shembe umkhulu Shembe uyababazeka akubiza Shembe angabana nhloni ngawe. Athi amaNazaretha mayekubiza ngakusasa ubaba wami umncane wayizohamba eyeThekwini la wayibhukhelwe khona. Uthi kufika usuku emhambise engwelezane efika ethathwa yibhasi ezazomisa eThekwini leli iguli. Uthi mayifika udokotela ethi uyachecka umchecka udokotela la ingalo zakhe bese mengalingani khona thola ukuthi akanalutho ebuye entambama. Ngegama lonyazi lwezulu nje amaNazaretha. Shembe uyivezile lapha emzini wakithi la ngiphuma khona kwaNyondlane Shembe. Baba sicela usikhumbule Shembe bangezulu lapha kwaMthiyane kwakunemfuyo amaNazaretha mangaphosisi inkomo yalahleka mhlambe ngo2013 kuze kube namhlanje ayibonakala inkosi bona ibusisa izindalo. Ubuphelele media.